Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Sekusizakale abalandeli bamthandeni kanye nabanye abayizimbangi zikaKhuzani njengoba eseveze ukuthi yena usesebenzile kule ndima akwenza manje ukulekelela ozakwabo abasanda kungena ukuthi baqhubeke nomsebenzi ukuze ungafi umculo kaMaskandi. Okusho lokhu ngesikhathi kwethulwa izinhlelo zalo nyaka zomcimbi igcwalise Spring Clinic All White ezoba seKings Park eThekwini ngoNovemba 8. Ngamafushane nje uKhuzani uthe yena ngeke esakwazi ukuqhudelana nozakwabo abakhona manje emculweni emncintisaneni efana nengoma yokuhlukanisa unyaka nemi, okusho ukuthi ngeke esavuma ukuthi afakwe ko-top 10 kanje ukuthi ahlukanise unyaka. Uyabonga useqedile, uphumile lapho ngoba yena usekwenze konke lokho waphumelela. So yingakho iy'mbangi zakhe-ke zijabula ngoba seziyabona nazo ukuthi sezizokwazi ukutshaka. Ngamagama akhe uKhuzani uthi, ngiyingqalabutho manje, konke engikwenzayo kuhlanganisa nawo lo mcimbi wokukhuthaza ozakwethu abasemculweni womaskandi ukuthi baqhubeke nawo ukuze uye phambili ungafi. Ingakho-ke kulo nyaka senza umcimbi ngenhloso yokubanika ithuba lokuqhakambisa umculo wabo bafeze namaphupho abo, kusho uKhuzani. Kubaculi-ke bamaskandi abazoba yingxenye yomcimbi wakulo nyaka kubalwa uFalabo, uMenzi, uNavigator, uMafikizolo, uGatsheni kanye nabanye. Sivala lapho-ke ividiyo yanamhlanje sibeka ongqi. I really hope ukuthi u-enjoyile ividiyo yanamhlanje. If u-enjoyile ngiyacela ukuthi usimeshe leyo like button, uphinde usimeshe naleyo subscribe button, ucommente down below nako ukuthi wena engabe weneme yini ngalaba abazoperforma kwi-All White. And mina-ke I will see you in the next video. Bye.